kwabase-Efesi 3 ivesi 1. Ngenxa yalokho mina Pawula, ngiyisiboshwa sikaJesu Kristu ngenxa yenu nina beZizwe, uma ngabe senizwile ngohlelo lomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo ngenxa yenu ukuthi ngaziswe imfihlakalo ngesambulo njengalokhu singaloba kufushane, okungakho nxa nikufunda ningaqondi. Ukwazi kwami ngemfihlakalo kaKristu benginganiziswanga abantwana babantu ezinkulungwaneni ezinye, njengalokhu isiyambulo manje kubapostoli bakhe abangcwele nabaprofethi ngemoya ukuthi beZizwe bayizindlalifa kanye nathi nokuthi bamzimba munye nathi nokuthi bangabahlanganyeli besithembiso kanye nathi kuKristu Jesu ngevangeli engenziwa isikhonzi salo ngokwesipho somusa kaNkulunkulu engiwuphiwe ngokusebenza kwamandla akhe, mina engimncanyana kunabo bonke abangcwele ngaphiwa lowo musa wokushumayeza abeZizwe ivangeli lencebo kaKristu engaphenyekiyo, nokubakhanyisela ukuthi luyini uhlelo lwemfihlakalo ebifihliwe kwaphakade kaNkulunkulu, owadala izinto zonke ukuze imibuso nabanamandla emazulwini baziswe manje ngebandla ukuhlakanipha okuninginingi kukaNkulunkulu kokwengcebo laphakade alenza ngoKristu Jesu iNkosi yethu, okungaye sinesibindi ukungena ngokwethemba ngokukholwa nguye. Ngalokho ngiyicela ukuba ningadangali ngezinhlupheko zami ngenxa yenu okuludumo lwethu. Ngenxa yalokho ngiguqa ngamadolo ami kuYise ethiwa ngaye imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni, ukuba ngokwecebo lenkazimulo yakhe aninike ukuqiniseka emandleni ngoMoya wakhe kumuntu ongaphakathi, uKristu ahlale ezinhliziyweni zenu ngokukholwa ukuze nigxile, nisekelwe othandweni, nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke okungububanzi nobude nokuphakama nokujula nokulwazi uthando lukaKristu oludlula ukwazi konke, ukuze nigcwalise kube ngukugcwala konke kukaNkulunkulu. Kepha yena unamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Makube kuye udumo ebandleni naKristu Jesu ezinkulungwaneni zonke zaphakade naphakade. Amen.